Alibongwe igama lenkosi. Sisakulo umuzi abazalwane sicela simnikeze udumo uNkulunkulu ngicela sikhuleke sonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga nasemini yantambama ukuba sibe sendaweni efaneleyo ngesikhathi esifaneleyo. Sibonga Father this divine appointment wena owasihlelela kuba bese uhlangana ngalolu hlobo la izinhliziyo zethu zinxanele ukufunda izindlela zakho, la izinhliziyo zethu zinxamnele ukuphakamisa nokudumisa. Sithi bayede Nkosi yamakhosi, bayede wena ubuso bakho baflathelwa ilanga, bayede wena ungena uguga njengengubo. Uyaphila wena omdala kunezinsuku, uyaphila wena ungenasiqalo, wena ungenasiphetho, wena ungayikho engenzeki kuwe. Sinika wena izibongo emini yantambama, sinika wena izincomo sithi zikufanele kwelinamandla igama lika Jesu Kristu. Dumiseka baba nangalesikhathi, thatha udumo lonke baba nezibongo egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu. Make your way baba nangalesikhathi in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Malibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Ngicela bazalwane siphume ingcwele izandla. Hallelujah. Hallelujah. There's no one like you. Heavens declare your glory. The stars and the moon, they declare your majesty. Father, we thank you for the grace to appear before you as though we never sinned because of what Jesus has done. Thank you. Thank you that you have made us a holy nation, a royal priesthood, a chosen people. You have given us a responsibility of the Levites, that we must come before you as priests, bringing all nations before you. So today we count it as a privilege that we can bring the nation of South Africa before you. Thank you that you know this nation. You have established it, for you have a purpose and an assignment for it here on earth. We bring it before you. May you bless our nation in the name of the Lord Jesus. All of its provinces, all of its cities, all of the citizens. We ask you, Lord, that you may help our government. Blessed Holy Spirit, with all the strategies they have, all the plans they have, we pray that they may not lack wisdom. You give them the wisdom of the Holy Spirit so that they may navigate this country into an era of prosperity, an era of peace and abundance. In the name of the Lord Jesus Christ. Though now we may be going through some turbulences, but we are short of victory. We know that this country is set up for great things. We know that this country is set up for increase, advancement, even its economy, in the name of the Lord Jesus Christ. We thank you, Father, that it is going to be boosted by the mighty power of the Spirit, because it is time for this country to prosper. In the name of the Lord Jesus, the level of crime is going down and the level of unemployment is decreasing in a speed of the Holy Ghost. We thank you, Holy Spirit. We thank you for your work in our parliament, for your work in our municipalities. We thank you for your work in every department of our country. In the mighty name of Jesus Christ. You said, Lord, those that are praying for Israel shall experience also the very peace that you grant to Israel. So we lift this small nation of Israel before you. You have chosen it as your inheritance, your special possession on earth. So we lift it to you today. We are praying that the gospel of Jesus may penetrate that nation, that all the Jews may know that Jesus is not just one of the prophets, but he is the Son of God. We pray that you may open their ears to hear
We pray that also you may open their hearts to receive the gospel. In the name of Jesus, we speak peace in the entire Middle East by the mighty power of the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Ngicela nje ungakahlali phansi ubingelela umakhelwane wakho nongamazi, just introduce yourself. Uzusho ukuthi ungubani, wakabani. Umbuze ukuthi what is your favorite script? Umbuze ukuthi what is your favorite ice cream? Hallelujah. Hayi bo bazalwana, khona engababoni nje kahle. Khona engababoni. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ukuzithula nje bazalwane baba Thabethe umntwana kaNkuluNkulu sindisiwe enyamadodana ala ekhaya. Ngiyabingelela abazalwane ubuholi bonke bebandla nomama bakwabo. Ngibingelele abazalwane bonke egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela abasebenzi bonke endlini kaThixo. Ngibingelela the media, the worshipers, abashumshayi ogubhu, i-security department egameni likaJesu. Amen. Anginizwa bazalwane. Ngibingelele aba nathi online siyabamukela egameni kaJesu Christ. We are the local church, siyaziwa internationally. Njalo nje mawubheka ama comments uzobona ukuthi kuvele amazwe onke omhlaba okusho ukuthi silibanza elaziwayo. We are international known. Amen. Bengelela inceke kaNkuluNkulu engenzeka ukuthi ikhona phakathi kwethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Ngibingelele egameni lika Jesu Kristu ubaba noma in absentia bengekho. Ngiyazi ukuthi banathi in spirit bayasithanda, siyabathanda kakhulu. Ngicela sibaphe ihlombe egameni kaJesu. Hallelujah. Ngibingelele nalabo abazokholwa egameni lika Jesu Kristu kulolu suku lanamhlanje. Amen. Hallelujah. Ngibingelele bazalwane uMama Thabethe ekhona phakathi kwethu egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Angifisa ukuba mude, ngifisa ukuba mfuphi ngalolu hlobo lolu okade ungalicabangi. Ngoba lapha yana phezulu ubaba okade eshumayela obaphakathi uvele wathinta nje into ebengizokhuluma ngayo ngathi hayibo sengizofike ngithini mina lapha yana ezansi. Kodwa ngabuye ngathokoza ngathi hayi i-confirmation. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Namhlanje ukuba bengumuntu wesihlokwana bengizothi what do you do when heaven goes quiet? Bengizosho njalo namhlanje ngoba ekuphileni kwethu bazalwane, let us be honest, ikhona imithandazo esithandazile kwangazi ukuthi ayiphenduleki. Zikhona izimo esike sangena kuzona safisa engazi ukuthi imiracle kaNkuluNkulu ingenzeka immediately kwangenzeka. Kukhona abantu abayihlobo zethu abake bahaqwa ukugula, sabakhulekela, sabahambela, sababeka izandla, senze konke kodwa bangaphila. Kukhona le financial breakthrough oke wayikhulekela noma usuyikhulekele iminyaka kodwa kwenzeki lutho. Ukhona lo baba, ukhona lo bhuti, ukhona lo malume, ukhona lo mshana omkhulekela ukuthi asindiswe kodwa kwenzeki. Instead ngazi ukuthi isimo siya ngokuba worse. Senje njani bazalwane ezimene njalo uma ngabe sikhuleka kuNkulunkulu odalile izulu nomhlaba, uNkulunkulu okhulume ebumnyameni, ubumnyama bahlehlela ukukhanya, uNkulunkulu owazi unwele ngalunye olusekhanda lomuntu. Senze njani uma ngabe uNkulunkulu kungazi ukuthi mangabe ekhuleka akasizwa? Senze njani uma ngabe izulu lithule kuba ngathi umkhuleko wethu ushaya kwisilingi ubuyele kuthina? Senze njani makunjalo? Namhlanje ngifuna ngizoqinisekisa ukuthi uma ngabe ubhekene naleso simo, isimo leso ungahamba usixoxela wonke umuntu kodwa isimo leso uhamba naso. Isimo leso othi noma ususekhaya
ebusuku usulele kube khona imibuzo oyibuza yona uthi God where are you ngabuke phi uNkulunkulu uma ngabe leso simo sike sakufica khumbula ukuthi noKristu isimo esinjalo sike samfica waze wakhuluma amazwi alaphayana ku Psalms 22 verse 1 wathi uNkulunkulu wami ungishiyeleni na ziyafika abazalwane izimo enjalo ekuphileni kwethu ezinye zezimo njengoba sengibalulile sihamba nazo so namhlanje ngifuna ukuthi ke sibheke eBhayibhelini abantu abafikelwe izimo esicishe zifane nazi lezimo esengike ngayibalula kodwa ukuthembeka kwaNkulunkulu kwabafica kwabakhulula kuzo zonke izimo ekade bebhekene nazo ngoba ukuthula kukaNkulunkulu akusho ukulahlwa ukuthula kaNkulunkulu akusho ukuthi uNkulunkulu sekuflathele njalo uma ngabe isimo obhekene naso ulodamana ukuqhubeka usikhulekela kuba ngazi ukuthi akwenzeki lutho ubokwazi ukuthi lapho uNkulunkulu is at work ngoba uyasebenza uNkulunkulu ngesikhathi kuthule uNkulunkulu njalo bazalwane kumele masikhumbule ukuthi into emhehayo emkhulweni wethu ekukhulekeni kwethu kakhulu ukulangazelela izwi lenkosi lize lisho lithi usuthisa ukulangazelela kwethu so namhlanje ngifuna sibheke ezwini lenkosi ukuthi abantu abahambe noNkulunkulu impilo zabo abantu abahambe noNkulunkulu esikhathini esiningi izinto azikhulume kubona kwangazi ukuthi impilo yabo injani kwangazi ukuthi kuyaphambana niyangizwa kancane so isikhathi esiphila kusona bazalwane kulezi zinto sengiyibalile siyasiphoqa ukuthi sicabanga ukuthi noNkulunkulu singamicrowave engazi ukuthi uNkulunkulu izinto angezenza asheshise aspeed up ngoba thina siphila kwisikhathi la khona izinto zonke sizenza nje ngokukhulu ukusheshsha itechnology yenza impilo ibe very easy ebese sicabanga ukuthi noma sesifika kuJehova kuzoba kanjalo kanti kuJehova kunjalo uNkulunkulu iprinciple yakhe ayimisile akazokuyiviolate ngoba naku kufanele ukuthi aplease wena if a violator izwi lakhe ngesiphinde simthembe namhlanje ngifuna ukuzoqinisekisa ukuthi uNkulunkulu imkhuleko oyenza kuyena kube ngazi ukuthi ayiphenduleki usuke uNkulunkulu esebenza behind the scene now ngizofuna nje sikhumbuzane sikusalodaba ngabantwana bakaIsrael abantwana bakaIsrael bake baba sebugqileni isikhathi esingamngeminyaka engamakhulu amane 400 years okusho ukuthi from day 1 bengaphansi kwengcindezi kaFaro besebenza kanzima bexova udaka kuqhuma iswebhu la emhlane yabo baqala bakhulekela ukuthi uNkulunkulu angenelele esimeni sabo abakhulule kule ngcindezi abakade bengaphansi kwayo okusho ukuthi uIsrael uze akhululeke after 400 years alukho usuku ayekade engakhululeki ngalo masuzothatha wena ubheke isimo sakho osikhulekelayo ofuna instant kodwa kunabantu abakwazi ukuthi bakhuleke kuNkulunkulu for 400 years ngiyacabanga nabo ukuthi kwasekukhona imibuzo abasebeyibuza yona ukuthi hayibo ngabe uNkulunkulu izivumelwane asenze noAbraham Isaac noJacob usekhohliwe yini sona ngenxa yomnzima abakade bengaphansi kwayo kanti uNkulunkulu uyezwa ngoba simthola ngelinye ilanga mayesethumela uMoses athi ngikuzwile ukukhala kwenu athumele le deliver ihambe iyo deliver abantu so namhlanje sizoqinisana bazalwane ukuthi lezimo esesizikhulekele iminyaka kungazi ukuthi izulu alizwa liyezwa uNkulunkulu sometimes kunezinto esizikhulekelayo bazalwane kuba ngazi ukuthi isikhathi siyastretcha siyadonsa kanti kahle kwenzakalane kahle ngaleso sikhathi kusuke kulungiswa wena
kulungiswa nendlu yalezinto ozifunayo ezethi mase izifika ngoba ziningi kakhulu zikwazi ukuthi masifika ukwazi ukuthi uyiaccommodate zingabe zisakuntshontsha kuNkulunkulu. Namhlanje bengifuna ukuthi singa-interpret ukuthula kukaNkulunkulu njengoNkulunkulu osuke esilahlile. Uma ngabe sibheka impilo kaJosepha, uJosepha uNkulunkulu uke wambonisa ehleli esihlalweni prime minister abafowabo bemkhothamela. Kodwa yonke impilo kaJosepha mangabe uyibuka kusukela eyongena emgodini eya ejele eyoqanjelwa amanga kwangazi ukuthi lento ayiboniswa uNkulunkulu ayisekho. Kodwa kunento eyodwa eyamgcina, akazange leli phupho uNkulunkulu aliphupha ambonisa lona al-aborte. Wabambelela kulona leli phupho noma sekuqhamuka izinto sekuqhamuka ama shortcut umkaFaro emnyenga ukuthi alale naye, kodwa wanqaba ngoba lo kulala kwakhe naye kwakuzomenzela ama favor. Yena wakhethe kubambeleni ekuthini ngizomlinda uNkulunkulu. Uyalindwa bazalwane uNkulunkulu. Uyalindwa uNkulunkulu. Uyalindwa uNkulunkulu. Ziyafika izimo ezikamaflashile engazi ukuthi ziyisibusiso sika Jehova ngoba khona neni iminyango efanele siyigade eminyango evele ivuleke automatically kanti ayivulwanga uNkulunkulu. Uzothi uma usukhona ngaphakathi mase yaqala ufundela ama terms and condition kanti iminyango evulwe uNkulunkulu ayikubekela ama terms and condition. Bekufanele kuba sibe ngabantu abajwayelayo ukuthi bahlale noNkulunkulu bamembelele ezithembisweni zakhe ngoba noma uNkulunkulu ungamuzwa ekhuluma kuwe kodwa lisakhona izwi lakhe liyakhuluma, zakhona izithembiso zakhe ungabambelela kuzona ukhulume zona ngoba kukhona isilinge esikhulu esifikela umuntu mangabe ebhekene nenselele empilweni yakhe. Umuntu mangabe ebhelene nenselele enkulu empilweni yakhe into yokuqala afanele ayigade ulimi lwakhe ngoba kuyenzeka ukuthi ukhulume izinto ezo-aborta lento kade uyikhuluma ngenxa yencindezi esuke isikufikele ngoba incindezi mayisikufikele empilweni yakho iyakwazi ukuthi ukwenze ukhulume izinto ongafanele ukuthi uyikhulume. Bengizosho njalo namhlanje ukuthi ake kuwe umuntu okuthiwa wena uyaphupha uloke ukhuluma lento uNkulunkulu akukhombise yona ebukeka impossible engazi ukuthi ayisoze yenzeka. Alibongwe igama lenkosi. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Bazalwane mangabe sibheka impilo kaDavid nangu uSamuel. Uyafika uSamuel umprofeti lo kaNkulunkulu akade sebenza ngaye okusho ukuthi njalo uSamuel ubithi mangabe efika ezweni sakwaIsrael uIsrael ube excited half futhi uphinde ube nokusaba half ngoba he was either wayeletha indaba ezimnandi abuya alethe indaba ezimbi. Indaba ezimbi wayeyilethiswa ukuthi kwakuyibona ababekade benza izinto ezicunula uNkulunkulu. Now uNkulunkulu uthumela uSamuel ukuthi akahamba ayogcoba uDavida esangumfana ukuthi abe yinkosi. Mayifika uSamuel ngempela uphethe uphondo uyamgcoba uDavid, siyasazi istory sakhe. Iqale indaba ngesikhathi laba abesifazane bencoma uDavide ukuthi ubulale amasosha awu 10,000, uSaul ubulale 1,000. Kwaqala lapho ubutha uSaul wamjaha uDavid esho nje ukumqeda ngaye. Ziningi izinto ezibhlungu uSaul azenzile kuDavid. Ngesikhathi uDavid ezebaleka nomndeni wakhe uyocasha emumeni uhamba necrown la kuyena. Lento agcotshwe yona, lento atshelwe yona ukuthi uyinkosi ngaleso sikhathi kubukeka ngazi ukuthi bekuyinto eyiphupho. Kubukeka ngazi ukuthi nje into engasoze yenzeka. Lenkosi ecashile lapha yana emgedeni icashe necrown. Nangu Saul usho ukuzoqeda ngaye.
kanti ngaleso sikhathi uDavide khona izinto ezakhiwayo kuyena ngoba nawe uyaba sesithubeni la khona uzithola ulindile kungazi ukuthi uNkulunkulu akakuphendulanga kanti kukhona izinto ezisasuswa ezisalungiswa la kuwena. La uDavid siyamthola ngelinye ilanga emgedeni waseEngedi ufica uSaul ulele nali ithuba lokuthi angayiphinisela kuyena kodwa akhethe ukuthi angambulali asike nje kuphela umphetho wengubo yakhe nalokho mayesekwenzile aphinde futhi azikhondeme. Namhlanje umbuzo wami uzothi kuwena uma ngabe kwakuwena wawuzokwenza njani? Ake ngithi isitha sakho mhlambe saxoshisa emsebenzini waphinde wathola omunye umsebenzi kwenzeka wabekeka endaweni yokuthi ube kwa HR sesiya applyela umsebenzi siya qualify ngayo yonke indlela ukuthi lo msebenzi siuthole yonke into isezandleni zakho. What are you going to do? Impendulo wena uyayazi ngoba uma ngabe wenziwe uzokwenza njengoba uDavid enza. Uma ngabe wenziwe uDavide kwathi kune opportunity yokuthi angaziphiniselela kela bawakhetha ukuthi amyeka wathi angizokumthinta ogcotshiwe kaNkuluNkulu. Alibongwe igama lenkosi. Uma ngabe ufundile kuDavide lo muntu uzomrecommenda umrecommendele nokuthi ahole ngaphezulu kwakho. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Alibongwe igama lenkosi. Bazalwane, izimpi eziningi uNkulunkulu uzilwa in the stillness. Yabona ngasikhathi kuthule, ngesikhathi kungenzeki lutho, no support, kungekho lutho ngoba kuba khona isizini la uNkulunkulu esisusa khona zonke izandla zabantu. La uNkulunkulu efuna ukuzibonakalisa khona yena ukuthi unguNkulunkulu. Uye wakwenza lokho kuAbraham ngekhathi ethatha umfana lo Isaac umntwana wesithembiso. uNkulunkulu ngesikhathi enza isithembiso uNkulunkulu enza isithembiso noAbraham. Uthe inzalo yakho iyoba njengeenkanyezi zisemkhathini. Na sekufika isikhathi uNkulunkulu la ethi khona take this seed. Thatha yena lo ngithembise ngayo ukuthi uyoba inzalo yakho iyoba njengeenkanyezi emkhathini. Kubo yena oyomenza umhlatshelo, kubo yena ozonikela ngaye abe ngumhlatshelo. Izwi lenkosi lithi uAbraham wamthobela uNkulunkulu wakwenza lokho. Wamthatha umntwana wanyukela naye phezulu wambopha. Kuthe la esephakamisa khona isandla esethi uyamgwaza uNkulunkulu wamemeza wathi Abraham, Abraham, ungabusayithinta indodana yakho ngikubonile ukuthi uyangikhonza. Ngaleso sikhathi uAbraham bazalwane eseyokwenza lo mhlatshelo, there was no support, there was no source, kwakungekho lutho, kwakuyena kuphela kanye nomfana lo owayezoba ngumnikelo. Ziyafika bazalwane ikhathi enjalo ezimpilweni zethu whereby uNkulunkulu ezozibonakalisa ukuthi uNkulunkulu uyena oyisource yakho. Kodwa zonke lezi zinto engizibalulayo engikhuluma ngazo bekuzothatha abazalwane ukuthi wenziwe ngoba naye uAbraham ukuze afike kuleso sinqumo sokuthi amlalele uNkulunkulu ukuthi athathe umntwana wakhe ayonikela ngaye. Ingoba uhambile noNkulunkulu, wakubona ukuthembeka kaNkulunkulu, wabambelela esithembisweni sikaNkulunkulu ukuthi kambe uthe mina ngizoba ubaba wezizwe eziningi, inzalo yami iyoba njengeenkanyezi esibhakabhakeni. Namhlanje ngifisa ukuzosho njalo ukuthi kulezimo ezikonkozelayo ezikhuluma yonke into ezithi bheka usulahliwe, bheka ayikho into ezokwenzeka ngawe, ukuthi wena bambelele ekutheni uNkulunkulu utheni. Ngoba siyafika isikhathi sobumnyama, siyafika isikhathi la khona izitha zakho zizokunkonkozela zithi bheka. Uke wayibalula ubaba phakathi le ndaba silapha phezulu ukuthi kuba khona isikhathi la khona
isitha sizokulethela ama shortcut noma kube khona abantu abazokukhombisa izinto asebezithole ngesikhathi esingangenyanga wayeseyasinxusa wayeseyasikhuthaza ukuthi noma leyo nto etholakala ngenyanga mina kuzokhosta ukuthi ngilinde uNkulunkulu for 30 years. I'll rather wait for God. Njalo bazalwane uma ngabe uNkulunkulu kubukeka ngazi ukuthi uthule bazongifakazela abazalwane ukuthi ingenkathi uNkulunkulu esuke ekushape kukhona izinto esuke zilungiswa zixhozwa la kuwena njalo mangabe kubukeka ngazi ukuthi sekuthulakele engazi ukuthi kuya ngokuphela namhlanje ngifuna ukuzokukhuthaza ukuthi ungadangali. God is at work. Indlela uNkulunkulu wethu asebenza ngayo bazalwane akuve umangaliso like I said ekuqaleni njalo uyaphambana nezimo njalo ufika abantu bagula athi let the sick said I'm healed. Afike kuhlwempi athi let the poor said I am rich. uNkulunkulu unayo itendency yokuthi mangabe usubaselwe umlilo angawucisha umlilo kodwa akuhambise kuwona. uNkulunkulu unayo itendency njalo yokuphambana nezimo ngoba usebenza kanjalo uNkulunkulu. Usebenza ngendlela yakhe, usebenza ekufihlakalweni, usebenza ekujuleni. Now bazalwane as sengizohlala phansi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngiyafisa nje namhlanje ukuthi ke sibheke impilo kaJesu Kristu ngoba uKristu naye lesimo sike samfica empilweni yakhe waze wa negotiate the new covenant wathi no ngcono lendebe mayidlule but immediately siyamuza ethi never mind let your will be done makube ngeyakho intando eyenzakalayo. Uma ngabe uKristu ngelinye ilanga wake wazithola esimeni so kuba engazi ukuthi uNkulunkulu umflathele umshile nawe kanti kuyokwenzeka ukuthi izimo zomhlaba zikufice kuba ngazi ukuthi kube ngazi ukuthi uNkulunkulu ukushiyile. uKristu bazalwane sesifunda kwincwadi kaMatthew chapter 26 verse 39. Matthew chapter 26 verse 39. Ukhona ufundayo? Verse 29. Verse 29. Kepha ngithi kini kusukela manje angisakuphuza lesi sithelo somvini kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo nani sisisha embusweni kaBaba. 26:39. 39. Oh, sorry. Verse 39. Waqhubeka ibangana wawa ngobuso wakhuleka wathi Baba uma kungenzeka maedlule kimi lendebe kodwa kungabi njengokuthanda kwami kube njengokuba uthanda wena. Amen. Luke 22:42. Verse 42. Wathi Baba uma uthanda yisuse kimi lendebe nokho kungabi ngokwentando yami kube njengokuba uthanda wena. Amen. Sibongele baba. Baba izwi lakho liphilile linamandla linguwe uqobo. Sibongile ngalo nasemini sondle ngalo usuthise imphefumulo wethu wenzele udumo lwegama lakho ngayo uJesu inkosi yethu. Amen. Amen. Bazalwane uKristu kwabe kwafika isikhathi la kuke kwaba nzima kakhulu empilweni yakhe
ubhekene nokuthi kunendebe ekufanele ukuthi ayiphuze kwakunzima kakhulu izwi lenkosi liyabeka lithi wakhuleka umjuluko wakhe waze waphenduka waba yithukuthuku zegazi okusho ukuthi uyabona impela lo ukuthi bekunobunzima obukhulu waze wakhuluma wathi baba mhlambe mangabe ikhona enye covenant entsha engenzeka hayi ngiyacela ngoba lokho ngazi ukuthi sengingaphezulu kwamandla but immediately icebo likaNkuluNkulu ngaye ngoba wayelazi simuzwa esethi makube ngeyakho intando baba eyenzakalayo sonke bazalwane ekuphileni kwethu ziyasifica izimo ezinjenganalezi zithi mangabe zisifica indlela enjenganalezi kube khona ama shortcut mhlambe azovela noma azo introducewa azofuna ukusi redirect from icebo likaNkuluNkulu bekuyoba kuhle nathi ukuthi mangabe sificwa izimo njengalesi esake safica uKristu kube intando kaNkuluNkulu esikhulekelayo ukuba siyenze ngoba kwenye inkathi umkhuleko ongcwele ongawukhuleka akusuwona umkhuleko ukuthi ukenzeke ummangaliso kepha umkhuleko ovumela intando ebuhlungu kaNkuluNkulu ukuthi empilweni yakho yenzeke ngoba uma ngabe senza kanjalo bazalwane sinesiqiniseko sokuthi uma ngabe sivumela intando kaNkuluNkulu ukuba yenzeke ezimpilweni zethu siqinisekisile ukuthi kukhona okusuke okade kusilindele ngaphesheya namhlanje ngifuna ukuzokhuluma nomuntu okungenzeka ukuthi useGetsemane lakhe namhlanje okungenzeka ukuthi uhlushwa abantwana okungenzeka ukuthi uhlushwa ihlobo okungenzeka ukuthi ubhekene nesimo sokuthi uretrenchiwe emsebenzini okungenzeka ukuthi unesimo sokuthi akaxoli ongenzeka ukuthi unesimo abhekene nazo achallengelene naso economical lo muntu uyakhuleka wenza konke kodwa ubona ngazi ukuthi izulu lithule aliphenduli ngifuna uzokutshela ukuthi God is at work ngaleso sikhathi kuthulakele kungazi ukuthi akwenzeki lutho God is at work akadelwa abazalwane uNkulunkulu uthembekile uNkulunkulu uyasebenza emfihlakalweni uNkulunkulu usebenza kakhulu ngesikhathi kubuthule mangabe ubheka nje uKristu ephambi kukaPilato kuba khona isikhathi la khona eke wa-accused ngezinto angazazi kwashiwo zonke izinto ngaye kwashiwo konke ebengashiwo ngizibuza ukuthi yini eyidala ukuthi uKristu ngaleso sikhathi angaphenduli impendulo ithi ukuba uKristu wake waphendula ngabe wayelizomosha lonke icebo wazoyimosha yonke le process redemption ngoba wayokhuluma out of pain wayokhuluma out of feelings ngoba siyambona ezibamba ngesikhathi kufika amasosha ezombopha uPetru ekhipha inkemba enqamula enye indlebe yamasosha ethi Peter buyisela inkemba yakho emxhakeni wakhe uyazi ukuthi mina right now ngingabiza ingelosi eziyishumi zibhubhise yonke lento zibhubhise wonke lamasosha so siyabona bazalwane ukuthi in the stillness of God kunamandla kakhulu ngoba bonke abantu abanqobile abantu abanqobe ngokuthula ukuthula bazalwane is a very powerful weapon. That is why uNkulunkulu njalo esebenza naye ekuthuleni njalo uma esebenza kuvezele kuthule kuba ngazi ukuthi akwenzeki lutho uma ngabe umuntu ekushaya noma ekuthuka noma esho noma yini njalo kuba khona itemptation yokuthi uziphiniselele kodwa namhlanje ngifuna ukuzokuxwayisa ngifuna ukuzokuqwashisa ngifuna ukuzokuhlomisa ukuthi the best way yokulwa nesitha sakho uma ngabe senza okubi kuwena is to be still.
lokho sikuthathela komdala kunezinsuku ukuthi njalo mayesebenza usebenza in the stillness. So kanti izimpi eziningi ziliwa ngani? Ziliwa ngokuthula. Naye uNkulunkulu mayelungisa isimo sakho usilungisa kuthule, kuba ngazi ukuthi akwenzeki lutho, kuba ngazi ukuthi usulahliwe, kuba ngazi ukuthi usudeliwe. Mangabe sibheka impi kaJehoshaphat, uJehoshaphat kufika isikhathi la khona ethreatenishwa khona izitha zakhe. Instead ukuthi athathe imkhonto, athathe ingcuka, athathe konke azosidefenda ngako, kodwa uyalela abantu ukuthi bahambe phambili, bahambe bedumisa, behamba beshaya ugubhu. Hlokoni yokulwa impi le ngokudumisa, okusho ukuthi lapha endumisweni khona imfihle khona, okusho ukuthi lapha endumisweni khona izinto eziqaqekayo, khona izinto ezivulekayo. Alibongwe igama lenkosi. Praise the name of Jesus. Alibongwe igama lenkosi. Bazalwane, sengihlala phansi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngifuna ukuzoqinisa kakhulu namhlanje ukuthi izimo mangabe zifica kungazi ukuthi izulu lithule. Izulu bazalwane is at work ngaleso sikhathi. Ayikho into eke isondeze umuntu uNkulunkulu njengokuthula. Ngesikhathi kuthulekile kungazi ukuthi akwenzeki lutho, ila khona siba nokunxanela kakhulu ukuthi sisondele kuNkulunkulu, and kuyasiza ukwenza njalo ngoba ngesikhathi sisondela kakhulu uNkulunkulu kungazi ukuthi kuthule, sigcina sesikhohliwe na izinto ekade siyikhulekela, sigcine sesithi sesifuna yena, sesifuna ubuso bakhe. Uba phakathi namhlanje uthe ungathatha yonke into, kodwa uma ungishiye noNkulunkulu ungishiye nakho konke. Akade kuchaza ukuthi in the presence of God there is a fullness of everything. Ubaba wethu useyisho kaningi le ndaba wathi noma ungathatha konke kodwa uma ungishiye noJesu uyobe uqedile, ngoba uma ungishiye noJesu nginakho konke. Kanti kusho ukuthi uma ngabe konke okufunayo kunguNkulunkulu, okusho ukuthi konke okudingayo usunako. Alibongwe igama lenkosi. Praise the name of Jesus. Alibongwe igama lenkosi. Namhlanje ngizonikhuthaza abazalwane ukuthi kuzo zonke izinto ongayigive up, do not give up on Jehovah. Kuko konke ongakugive up, kuko konke ongakushiya, kuko konke ongakuflathela, ungasilinge umflathele uNkulunkulu ngoba naye uzikhommithile ukuthi akasoze akushiya, akasoze akulahla. Ukuthi nje kuphela, like I said ekuqaleni, njalo uNkulunkulu mangabe ekhuluma, ukhuluma izinto ezingayenzi isense, kodwa ukhuluma izinto ezenza ifaith. Uye wakhuluma kuMoses ngelinye ilanga ehola abantwana bakaIsrael bephuma ehola abantwana bakaIsrael la efika khona olwandle olubovu, kungasekho ukuya ngaphambili, kungasekho ukuya ngasemumva, kungasekho ukuya ngakwesokunene noma ngasekudla. Indlela iyodwa ukuthi nje fanele badabule kulolwandle, and mabedabula kulolwandle bazominza nayi impi kaFaro ngemumva imile. Kodwa simuzwa uMoses ekhuluma into eyisimangaliso ethi be still. How can I be still? Kunabantu abangemumva engibabonayo ukuthi bagcwele ulaka, labantu beze ukuzoqeda ngama babazile ukuzodlala, kedwa beze ukuzoqeda. Lapho abantwana bakaIsrael sebeyenikile ukuphenika, sebe still, uNkulunkulu waqala wasebenza. Njalo uNkulunkulu ngesikhathi kuseyimizamo yakho nemizamo yabantu is gonna be still. Kodwa akazukungenelela, but once waba still and said, Lord, makube ngeyakho intando eyenzakalayo, lapho uzombona uNkulunkulu elivula ulwandle. Uye walivula ulwandle olubovu ngesikhathi abantwana bakaIsrael sebe still. Okusho ukuthi istillness
indlela uNkulunkulu asebenza ngayo. Istillness akusiyona irejection, istillness akusikona ukulahlwa nokukhohlwa. Njalo uNkulunkulu makubukeka ngazi ukuthi uthule, he is at work. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bengizosho njalo bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sisabiza ubaba wethu ubaba uNdebele sazosibongela izwi kwelinamandla igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Namhlanje siphuma nenye weapon. Namhlanje siphuma nesinye isikhali sokuthi kanti in the midst yokuxokozela sizokhetha ukuba sithi sibe be still, sizokhetha ukuthula. Ngesikhathi sikhetha ukuthula izulu liyangenelela ngoba ngeke uze unqobe ngomsindo. Bancane abantu abake banqoba ngomsindo, kepha istillness will always attract God. He works in the stillness. Right now, uNkulunkulu is at work. Kulesimo kade sicabanga ukugive up akusona, obukeka ngazi ukuthi akusenzeki lutho, akusaphinde kwenzeke utho. God is at work. He is at work. Oqalile umsebenzi uzowenza. Noma ngabe kuthiwa sebekokozela kanjani basho noma yini, be still. Asinawo bazalwane uplan B. Uma wethu ukasho athi uma ngabe ukhuleka kungazi ukuthi umnyango awuvuleki, uloko uvalekile, qhubeka ukhuleke until the door is open. Qhubeka ukhuleka ngoba ayikho enye into esizokunikeza yona. Ushilo ubaba uphakathi wathi asinawo uplan B. We will keep on knocking until the door is open. Bese sho njalo bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sizothi namhlanje we are going to be still in the presence of God and God will do the rest. Inkosi yomusa inibusise. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Usemsebenzeni uThixo noma ngabona ngathi ngethule noma ngathi uthule kodwa impendulo ikhona. Ikhona impendulo nalezi zinto zakubona ukuthi ayiphenduliwe ukhona. Simshala kakhulu izandla uThixo ngenceku yakhe esiletha amazwi angaka asiduduzayo, amazwi asikhuthazayo, amazwi asenza sibe ngabanqobi. Impi singakayiboni inqotshwa kodwa seyinqotshiwe ngoba uNkulunkulu usekhulumile. Asimbongeni uNkulunkulu bangcwele, sizithandwa ikaNkulunkulu. uNkulunkulu njalo mayemalana ngezingceko zakhe ukhipha inhliziyo yakhe ngathi. Ngaleso sizathu simisibindi simiqholo ukuthi noma ngabe amadimoni awakhiphile angamamiliyoni ngeke akwazi ukusinqoba ngoba sizothula. Kanti unamandla kunento uNkulunkulu ayikhuluma namhlanje ukuthi amandla akhe amakhulu asekuthuleni kwakhe. Hallelujah. Ungathuki mangazathi into zakho ithule, amandla akhe lapho. Hallelujah. Engazathi impendulo ayikho kanti ikhona. Hallelujah. So siyambonga uNkulunkulu ngenceke yakhe ubaThabethe esikhuluma inhliziyo yakhe nakulesi sikhathi singamshala uNkulunkulu izandla ngayo. Simbonge. Hallelujah. Sizothandaza. Hallelujah. Nalokho bengazathi akwenzekalile sikubambe ngokukholwa sekwenzakalile. uNkulunkulu uyasenzela. Hallelujah. Kukhona laphakathi akakhuluma khona wathi ke ezinto soyithola. Hallelujah. Wathi ezinto soyithola noma bathwila ngaseliyashona kodwa esidalo lekhona sizokuthola. Hallelujah. Wathi okunye ngeke sakuthola mhlawumbe manje sizohamba thina kodwa kuyosala kusilandela. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu tasidalele yona sizoyithola. So ngamanye amazwi impendulo yakhe iyeza. Hallelujah. Impendulo yakhe isendleleni. Impendulo yakhe iyangqongqoza. Hallelujah. Impendulo yakhe iyarande khona. Hallelujah. Kukhona uNkulunkulu azoyenzela yona. Kukhona uNkulunkulu ayihlelayo. Ukuthula kwakhe amandla akhe lapho egameni lenkosi uJesu. Asithandazeni simbonge uNkulunkulu ngalomlayezo ongaka. Hallelujah. uNkulunkulu akaqala ukuthula ngawe.
akaqala ukuthula ngemthandazo yakho wakwathula endodaneni yakhe ayizele uJesu yathandaza kwaba ngazathi akekho yathandaza zehle ithukuthuku yathandaza zajika ithukuthuku kwaba ngazathi zegazi yathandaza kwaba ngazathi iyagive up ithi hayi ngazathi lokhu Nkosi sengaphezulu kwamandla kodwa yathi akungenziwa intando yami kodwa akwenza intando yakho ngamanye amazwi lokhu kuthula akuqali ngawe indlela ongenwe kuyona owayiqalayo kwake kwathulwa nakuye haleluya kwake kwathulwa kuJesu indodana kaNkulunkulu ethintene noNkulunkulu eyathi eyayikhona mhla kwakhiwa umhlaba haleluya eyayikhona ingekho into ekhona engavelanga ngayo kodwa khona ilanga nayo eyathi yathandaza kwabe ngazathi kuthule ungacabanga ukuthi kuthule kuwe ukuthula kuqala ngawe hlala ikhona into ezokwenzeka haleluya hlala emthandazweni uthandaza ngathi asathandazeki ikhona into ezokwenzeka thandaza kumnyama ngasakhanyi ikhona into ezokwenzeka nakuJesu kwenzeka noma ngathi uthule kodwa impendulo ikhona noma ngathi uthule impendulo ikhona haleluya ungacabanga iqala ngawe ukuthi imthandazo kuba ngasayiphenduliwe indodana kaThixo yake yathandaza yathi uyena lo ngisathandaza kuye yabashiya abafundi bayo yabuye yathi nilele yaphindela yathandaza uJobe mingaphambili yihlane lakho lawo liyakufikela nawe igetsemane lakho ucekelele wakho uyakufikela kodwa ungayeki ukuthandaza khona into ezokwenzeka khona into ezakalayo haleluya khona into enyakazayo haleluya angeke uthandaze kuthuleke haleluya khona into enyakazayo thandaza ngegama likaJesu haleluya asiyeni uyezwa asiyeni uyabona asiyeni uyehla azohlangabezana nemthandazo yethu asithandaze baba wethu ongcwele baba ophila kusebe phakathi baba wethu omdala weinsuku wena obukhona owawukhona siyabonga ukukhuthazwa nguwe ngegama likaJesu ukuthi imthandazo yethu iyazwakala ngegama likaJesu waseNazarethe baba wethu onamandla nalona obungaphendulwanga uyaphendulwa ngegama likaJesu nalona wephelelwa yithemba liyavuka ithemba ngegama likaJesu nalona begive up emthandazweni uyavukelwa yithemba ukuthi emthandazweni khona into eyenzakalayo siyabonga baba egameni likaJesu siyabonga Alpha noOmega siyabonga mdala weinsuku siyabonga amafunga angashiki siyabonga amafohla siyabonga wena ofohla njengamanzi ngegama likaJesu fohla la kule nkinga fohla la kuleli khaya fohla la kulamthandazo angaphendulwanga fohla ngegama likaJesu baba wethu ongcwele siyabonga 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 baba ngegama likaJesu siyabonga Nkosi yami siyabonga siyabonga khona into eyenzakalayo ngegama likaJesu waseNazarethe baba wethu onamandla wakhuluma nathi njengomzali
wakhuluma nathi umzali wethu, wakhuluma inhliziyo yakho ilanga lishona, wakhuluma inhliziyo yakho ilanga ngathi lishonile, kodwa wakhuluma inhliziyo yakho. Siyabonga, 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 siyabonga ngegama likaJesu waseNazaretha. Kuyenzeka, kuyenzeka. Baba wethu onamandla, siyabonga Thixo wethu, busisa umgcotsha wakho, khulume ngaye ntambama. Nakuqakelela uyafika, nasentabeni yaseGetsemane uyafika, kaphi ithemba lingekho khona uyalivusa. Lapho sikivapha wena ukivaphi ngathi. Jesu siyabonga, ulufanele udumo, ufanele ukukhoswa, ufanele ukumatyaswa. Ubani oshengawe, ubani ongalinganiswa nawe? Wena wedwa ungcwele, wena wedwa uyabongeka, wena wedwa uphakeme, wena wedwa uyinkosi yamakhosi. Siyabonga, siyabonga Baba, singayaphi sisuke kuwe ngoba amaso okuphila kuwe. Singayaphi sisuke kuwe ngoba masifika kuwe siyaphila. Izwi lakho liyasiphilisa, izwi lakho lidala okungekho kube khona. Ngegama likaJesu siyanqaba, Jesu siyanqaba. Akekho ngena ngalomnyaka ozophuma exakekile, obengena ethwele siyathulwa izinto ababhekene nazo. Ngegama likaJesu, obegulelwa bayaphila, obexakekile siyaqazula inkinga. Ngegama likaJesu siyabonga Baba, uhlangabesanile nezidingo zethu nakule ntambama. Siyabonga kakhulu, lifanele udumo, ungubayede, uyithobisile inhliziyo yethu. Besingathi usithanda kangaka, wasikhuthaza Baba, wasiqunga isibindi. Izwi lakho lasiqunga isibindi. Nkosi yami, samanje ngendoda ibhekene nezitha, ithi emgodleni wayo igcwele izwi lakho, ingesabi ukubhekana nesitha ngoba emgodleni wayo kugcwele izwi. Baba wethu onamandla, siphuma sinesibindi sokuyobhekana noGoliathi abebemphambi kwethu. Egameni likaJesu siphethe igama, igama elinamandla phezu kwamagama onke. Siphethe igama elizoba umnyama babaleka. Siphethe igama elinyakazisa isihlalo seKhedeshi. Siphethe igama elihluma amahlathi. Siphethe igama elinamandla phezu kwamagama onke. Siyabonga, singamshayela izandla umoya ongcwele, singakikiza sishaya izandla. Inqobile ingonyama yomndeni wakwaJuda, singakikiza sishaya izandla. Singashaya amakhwele egameni likaJesu. iDurban yonke ingezwa, ihosha zaseDurban ingezwa ukuthi inqobile ingonyama yomndeni wakwaJuda. Singakikiza sonke sishaya izandla, singathi bayede sibize leli gama likaJesu. Masiye salibiza zonke into ziyathoba kuleli gama. Ungalibiza leli gama phezu kwesimo sakho. Igama likaJesu linamandla, ungashaya izandla ukikize. Haleluya, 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 haleluya.